Emakhosini, Thokozani Camagu. Lo okhulumayo njengamanje uMakhosi uNomjoli. Abadala-ke kuleli khaya noma kule channel bayamazi uMakhosi uNomjoli ukuthi ubani futhi udume ngani. Wena-ke uy'buzayo noma uqalayo ukuzwa ukuthi ubani uMakhosi uNomjoli, uma uthola isikhathi ungabe usubuyela emumva ubheka amavidiyo amadala, uzobe usubona-ke, uzobe usumbona noMakhosi uNomjoli ukuthi ubani, udume ngani, usizaphi, nje izinto ey'kanjalo. Mangabe kodwa awumazi uMakhosi uNomjoli, ngizophinda futhi nganzakwethu ngicacise kula mavidiyo engizowenza, ngizolokhu ngicacisa indlela engisebenza ngayo, ngoba kuyenzeka umuntu ukuthi uma ebona ividiyo kube ukuthi uyaqala hlampe ukuthi ezwe indlela esengisebenza ngayo okwamanje, ngoba indlela engisebenza ngayo ayisafani nale ndlela le ebekade ngisebenza ngayo endala. So lokhu nje ngizolokhu ngicacisa ukuthi sengisebenza kanjani, ukuze umuntu noma eqala ukubona ividiyo angabi nenkinga noma akwazi ukuthi understand ukuthi uMakhosi usebenza kanjani. Njengoba bengishilo kwezingane zakwethu kule ividiyo le engiyenzile, ukuthi iy'nhlelo zalekhaya zokusebenza okwamanje zishintshile. uMakhosi okwamanje akatholakali esigodlweni. Okunalokho unosuku nje olulodwa esontweni okuwusuku okuFriday, okuLwesihlanu. Lolo suku lelo lokuthi aphosele abantu imithi kuphela okwamanje angakatholakali esigodlweni ezingane zakwethu ngesimo sebhizi ekhona. Usuku engisanalo for ukuthi ngiphosele abantu uLwesihlanu kuphela. Wena ofuna ukuthi ufuna ukungibona, Nkosi yami, okwamanje ngixolise, angitholakali nje okwamanje esigodlweni. Lokho-ke ngifuna ukucacisa, okwamanje ngisadila nemithi kuphela abadinga ukuphoselwa imithi noma abadinga ukusendelwa imithi. Lokho ngicacise nakhona futhi ngisenda imithi ngoLwesihlanu kuphela. Bayazi-ke abadala ukuthi benginey'nsuku ezimbili esontweni lokusenda imithi. Lezi ezinye iy'nsuku bekuba ukuthi ngidila nabantu abasuke beze emakhosini akaNomjoli. Zingane zakwethu, namanje ngisasebenzisa i-courier yakaPep, uPex. Ngisebenzisa nje leyo courier, akukashintshi lutho, akukho nje okushintshile, kusayiyona nje i-courier nje le engisebenzisayo endala. Inamba yaMakhosi u-078 10 39 666, 078 10 39 666. Inamba endala ayisasebenzi nhlobo. Lokho ngicacise ngoba kunabantu abasanenamba yami endala. Leyo namba leyo ayisasebenzi. Inamba esisebenza manje iyona le engiqeda ukuyibiza. Nganzakwethu-ke angizile ukuzolanda kakhulu. Kune-product nje engithe angizokhuluma ngayo, njengoba okwamanje ngingakwazi ukuthi abantu abanemimoya ukuthi ngikwazi ukuthi bathintwe izandla zami, ngibese ngibacabangela ukuthi cha, noma ngathiwa ngibhizi kangakanani, kodwa akube khona i-product engiyenzayo ezokwazi ukuthi ibalekelele abantu bakamoya. Noma ngathiwa mina ngitholakali, kodwa bakwazi ukuthi bona bayisebenzise, kungabe sekuba ukuthi ngidila nemithi kuphela. Nabo abanenkinga yemoya bakwazi ukuthi-ke basizakale ngale product le engizokhuluma ngayo namhlanje. Ngithiya ngicacise ngane zakwethu ukuthi umuntu uma engifonela ngicela ukuba ukuthi umuntu owaziyo ukuthi uzokhuluma athini, akube umuntu osaziyo isitori sakhe ukuthi uzokhuluma nami uthini. Ngicela umuntu uma engiwathapha kube umuntu hlampe odinga umuthi thizeni, hlampe ubuza i-price. Kodwa uma uzazi ukuthi wena ufuna ukuxoxa indaba noma ufuna ukukhuluma noma unenkinga, wazi ukuthi yini ezokusiza,
ngifonele, ungasendi ama-VN, ungangi-WhatsApp mawufuna ukuba ukuthi sixoxe, ungangi-WhatsApp ngoba uzoba nenkinga, ngeke ngize ngikuphendule ngale ndlela le osuke ufuna ukuthi ngikuphendule ngayo. Abantu uma usebenza ngabantu-ke, kunabantu abanye aba-understand-ayo ukuthi isikhathi awubi naso. Mase kuba khona laba abanga-understand, abafuna ukuthi umuntu unake yena. Oku-impossible-ke ukuthi umuntu ungadila nawe unake. Mase kube ngazuthi umuntu ongabanaka abantu noma umuntu onganaki, noma kube ngazuthi uyadelela, kanti cha, awudeleli. Isikhathi isona esingekho. Ma ungu-WhatsApp, azazi ukuthi yini oyifunayo, yini i-product oyifunayo. Kodwa ungavele nje ungu-WhatsApp ngoba uthi ufuna sixoxe noma sibonisane, cha. Fona. Uma ngabe unenkinga wena uyabona inkinga awazi ukuthi uzoyimisa kanjani, ngifonele sikhulume. Mina ngizobe sengikutshela ukuthi okay, inkinga kanje kumele uyilungise kanje kuphela. Hhayi ukuthi ungibhalele ku-WhatsApp ngoba uzophoxeka, ngoba ngiyakwazi yabona uma udila ngabantu, ngizokusho lokho, abantu baxakekile emnyango. Khona umuntu othi uma ukhuluma nawe umbone ukuthi umuntu usefuna ukuthi ulokhu unake yena. Lokhu okungekho lula zingane zakwethu. Akulula ukuthi ungalokhu unakane nomuntu oyedwa, especially ku-WhatsApp. Ku-WhatsApp uzazi ukuthi njengoba ubhala ufunani. But uma ngabe ufuna ukuthi kukhulunywe, kuxoxwe, ngifonele. Nakhona uzazi ukuthi yini oyifunayo. Iyona ngenza ukuthi into engicelayo le kunina nje ukuthi ungaphatheki kabi. Ma ubhala ku-WhatsApp, ubhala isitori, uxoxa nje impela, kube ukuthi mina sengiphendula, sengithola isikhathi. Cha, ngifuna nje lokho kungakuphathi kabi ngoba ngicacisile ukuthi indaba zokuxoxa ku-WhatsApp, cha. Isikhathi sona esingekho ngenza kwethu ukuxoxa. Uma ngabe uyezwa ukuthi kunzima kakhulu, ngifonele. Ngeke ungangitholi mina efonini, uzongithola nje, ngifonele sikhulume, sibone ukuthi inkinga yakho siyimisa kanjani, ulapheka kanjani, noma ngathi unayiphi inkinga obhekene nayo, ngoba ngeke ngiqale phansi ngibale zonke izinto engizenzayo. Ngeke ngize ngiqale phansi ngibale ukuthi ngenza ukuthi wena uma ubona ukuthi unenkinga ethile, fona, mina ngizokutshela ukuthi siphuma kanjani kuleyo nkinga. Okay-ke, njengoba ngishilo ukuthi ngizokhuluma nje nge-product. Le product kahle kahle i-special kwabantu abanenkinga yemoya. Ngizokucacisa futhi lokho. Imimoya ihlukene. Abantu abamusa ukubaleka mezwe kuthiwa unemimoya, athi umuntu usaba ukuthi uzothwasa. Ma ungeke uzothwase nje, ngeke uzothwase ngane zakwethu. Lokho nje ngizokucacisa. Abantu abamusa ukubalekela izinto zabo zakamoya. Imimoya ekhona edlozini ihlukene. Ma umuntu usifunda ukwazi ukuthi wena unanhloboni yemoya. Imimoya yakho yini into eyifuna, imimoya yakho idingani. Akuyona yonke imimoya ethi abantu abathwasi. Lokho ngizokucacisa. Akuyona yonke imimoya ethini abantu abathwasi. Le product-ke engiyiphethe-ke ngiyenzele abantu abathi banabantu abadala noma abathi banemimoya abakwaziyo lokho. Le product-ke lena ikuxhumanisa nabantu bakini abangasekho. Uyayikhulumisa kahle kahle, usuke ukhuluma nabantu bakini abangasekho. Lokho-ke ngeke ngize ngikuchaze ukuthi kuyi-product kanjani, ngochazela umuntu onaleyo nkinga. Uma ngabe wena uyazazi ukuthi okwamanje awukakabi nawo amandla ukuthi udla amagobonke, into zakho ziyabheda, into zakho ezakamoya, le product-ke le engiyiphethe eyakho, ibhekene nawe. La awuphahli, cha, awuphahli. La usuke ukhuluma nabantu bakini abangasekho, ubanxusa, ubacela lokho osuke ukudinga ngaleso sikhathi, ngoba vele
umuntu wemimoya impilo yakho vele ayibi kahle, ihambe vele ifune ukuthi ukhulume nabantu bakini abangasekho, ngoba ibona vele abasuke bekuvalele izinto, ibona vele abavalayo. Ungasebenzisa muthi, usebenzise isiwasho, usebenzise yonke into, uthi imithi ayikusebenzeli, kanti usebenzisa nje imithi, unemimoya, kodwa awukazi uxhumane nabantu abakini abangasekho. Bakhona umuntu athi umuntu mina nginenkinga yokuthi imithi ayingisebenzeli. Abanye uthola ukuthi into nje edalwa ukuthi nje awukaze uze uxhumane nabantu bakini abangasekho. So nje mangabe unenkinga yemimoya, awukakabi namandla ukuthi udle amagobongo, awukakabi namandla ukuthi ulungise izinto zakho, le product le engiyiphethe iyakho, izosiza wena, ibhekene nawe uqobo. Wena nje uthi unenkinga yemimoya, kodwa uyabona ukuthi awukakabi namandla ukuthi uphume uthi uyodla amagobongo, noma awukakabi namandla ukuthi uphume uthi uyamuntu akulungisele izinto zakho zakamimoya. Yakho-ke le product le iyona-ke ezokusiza ukuthi kuxhumanise nabantu abadala abakini abangasekho, ukwazi ukuthi u-understand-e nemimoya ekungenile. Okuhle ngayo-ke le product ukuthi uyenzela la usuke uhleli khona, akudingi ukuthi kuze kube ukuthi kuthiwa uye emsamo, uyaphi, cha, uyenzela, mangabe uyenzela ekamereni lakho, uyenzela ekamereni lakho. Kodwa nje yona ukuthi nje ikuxhumanise nabantu bakini abangasekho. Wena-ke uma uzazi ukuthi unenkinga ihamba nemimoya, awukakabi nawo amandla ukuthi uhambe uyolungisa izinto zakho, eyakho le product. Ikona-ke nje manje kwethu ebekade ngithi nje namhlanje ake ngizonithulela kona. Ngiyabonga, emakhosini.